Kambe inyanga yothando abantu bafika namaflower but asikhohlwa ukuthi lamaflower bafike nawo kusasa azobuna. Abanye abantu kwe relationship bafika nento eziphathekayo asingakhohlwa kulezo zinto zizoshabalala. Abanye abantu bafika nezimoto asingakhohlwa ukuthi le moto ngelilanga izoguga. Ngelilanga le moto uzongila ngayo, ngelilanga le moto uzofeba ngayo iguge, ngelilanga le moto uzodakwa ngayo iphele. Ekuma relationship afethu ake sibheke ukuthi abantu bafika basithembisa ini, number 1. Number 2, yini into abathi bazoyenza, hayi into abafike nayo. Yini into abazoyenza kule relationship, hayi ukuthi yini into abafike nayo. Angiphinde, yini abazoyenza kulobudlelwane. Number 2, asikhumbule ukuthi uJoki umgibeli wehashi uma ezogibela ihashi ufika namatomu, but ihashi noma ningasafuna ukugitshelwa ngenxa ukuthi ihashi lamukela uJoki ephethe amatomu, lizoba nengcindezi yokuthi ngizohamba ngijike ka left ngijike ka right noma ngingasathandi ngenxa ukuthi ngathatha uJoki, ngenxa ukuthi ngibona ukuthi uphetheni. Nawe empilweni abantu musungena kubona ngoba benotho, musukusondela kubona ngoba benotho, musukuba accept empilweni yakho ngoba kukhona izinto ozibona kubona, kodwa ba accept ngoba kunezinto ezintile abazozenza kuwena nabazozakha kuwena. Ungahlangani nomuntu no matter noma thunani, kodwa mawukuthi ayikho into ezokwenza ukuthi wena empilweni yakho kube noshintsho, kube nokukhula okwenzakalayo masenhlangene. God bless you.